Hunting, ngicela kungafi umuntu la. Nabo laba abagangayo ngicela bengafi. Ogangayo ngicela ngafi. Udadewethu othandana nomuntu ofe ngicela ngafi. Ingane izitolo ngicela zingafi. Ngicela kungabulawa lutho eHunting. Asilungiseni. Ngicela insizwa zakithi nonke nenithambili, ngicela nakho ubudlelwane namaphoyisa. Iphoyisa ligangayo belintshontsha bakithi. Aliyeke phela sesibonile. Akekho singamazi. Ngomhla ka-30 June ngelalela ngomhla ka-30 June sobe sinesikrini esikhulu eThekwini. Sobe sikhipha amagama abantu abangafuni ukuyeka ukuganga. Ngomhla ka-30 June sobe iphoyisa lala eHunting sobe sibhalile ukuthi Constable Mbele. Ukhona uMbele umngane wami la. Khona uMbele la umngane wami ocela intombi yephoyisa. Akasona isigebengu umngane wami nje. We Constable Mbele mawukhona lapha ngiyakuthanda mfowethu khona intombi wathi uzongizamela yona. Kodwa ke sicela ukusho ukuthi ngomhla ka-30 akuzukumbiwa mgwaqo, akuzukushiswa sitolo, akuzukubulawa umuntu, akuzukwenziwa lutho engalungile. Kodwa ngalelo langa kuyobe nesikrini esikhulu. Siyobe sidlala ivoice note yemeya yakho, yekhansela lakho, kamphathi stage wakho, nawe izwe likulalele, nenamba yakho iyobivela. Sibese siyasho ukuthi naba abantu ababambele ilizwe, ngicela ningabulalani ngezwe ngane zakithi. Ngicela laba bebezama ngama security abalokhuza indaba ezethu macingwane ophumacingwane indaba ezethu ama foreigners ama Somalia akwaNongoma njengoba namhlanje kungumsombuluko ngolesithathu indaba ezethu ama Somalia akwaNongoma ayehlangene eNewcastle ahlanganisa imali engango 1 million. Leyo mali isesikhwameni indaba ezethu yafika kwaNongoma ngolesihlanu. Ngelanga mina engangizofika ngalo kwaNongoma yafika ngolesihlanu. Kulomfana wakwaNtshangase osebenza esitolo kuthiwa Easy okuyena ohlanganisa inkabi indaba ezitha ofanele zingibulale. AmaSomali ngikhuluma ngo1 million okwaNongoma njengoba ngikhuluma njengamanje. Ngeshwa labo bathi bakhuluma nomuntu wesinye isibongo engisihloniphayo. Wathi lo muntu noma ngathiwa ngiyithanda kangakanani imali kodwa ngeke ngikwazi ukudayisa umphakathi umthakathi. Okungenani hamba niyocinga omunye umuntu enze leyo nto ngoba mina ngikwazi ukuba ingxenye yalo. Ngisho ukuthi ke insizwa zakithi